ukwenzile lokho bonke laba ohlezi phakathi kwabo kodwa makufanele ungene kubona kusasa ukhathi womoya umkhokheli womoya uthola ukuthi akusayeki kubakhokheli uyini na ibandla uliphathe ngemuthi ibandla likaShembe luthunyazi mshumayeli unemnikelo efikayo la mina mkhokheli besisikhathi wasothandweni ngoba kuthiwa kujahiwe manje ngikhuluma nje njengoba nami ngijaha ukuthi ngisheshe ngihlale phansi kanti inkozo ngiyabona niyasala luthunyazi ukhona emnikelo engamukeleki lapha ebuhleni ngiyayithatha yona kodwa ngicina ngingazi ukuthi ngizoyibeka phi le mnikelo laba abantu abathwele nezitaba Shumayeli luthunyazi unemnikelo engamukeleki iyafika yona kodwa manje le mnikelo yabantu abathwele abanezigugu zokuphatha amaNazaretha ungabangcolisi uma ubangcolisa umbuzo welanga lero lithi uma ubangcolisa laba bantu uyobageza ngani ngoba unayo insipho uShembe kuphela onesipho ogeza abantu mkhokheli lesisikhathi njengamanje ukuthi uMadube usaluma wami ngizokubeka ecaleni kodwa ngifuna ukutshela lokho kunomkhokheli oyedlulile emhlabeni lo mkhokheli mayedlula emhlabeni ubuye wavuka wathiwa kabize bonke abakhokheli akhelene nabo abesebenza nabo wathiwa kabatshele ukuthi baningi abangangenile ekuphakameni ngenxa yokuthi abantu baphethe amabandla kaShembe ngomuthi awufanele ukugula njengoba sekuthiwa uMshumayeli mkhokheli umqalo wendlela uthi umgcoxo akafanele ukugula othunywe uyena kodwa ikhona incwadi yaMahebheli engabu-10 noma u10 noma u5 ikhona le ncwadi Timotheo chapter 3 verse 3 lezi incwadi ugijime lapha Mshumayeli ukhona amasela ebandleni mhlasimpe uNkulunkulu ohamba akuphe ukuthi usebenze namasela ebandleni 10:5 yes sir sam ngakho esafika emhlabeni athi awuthandi umhlatshelo nomnikelo kepha ungilungisele umzimba akukuhle kuwe iminikelo yokusha ikhuluma ngesikhundla le ncwadi babo uthisha wamohloniphekile honorable thisha le ncwadi ikhuluma ngesikhundla ithi laba abasithatha lezi ikhundla ababizelwe zona abakhethwa abantu angithi ukhethwa abantu amen awuyikhetha hayi ngiyadabuka mfowethu ngoba uphethe isibhamu uyiphoyisa ngiyadabuka serious babukhathi ngiyadabuka ngoba khona uMshumayeli ofike nomfundisi wathi umfundisi libandla lasethini nanga uMshumayeli oyini uthi lo Mshumayeli mina ngiyiphoyisa ongafuna ukungithanda nasi isibhamu ngiyadabuka ke mfowethu ngoba uphethe isibhamu bathatha ibandla lisusa lapho kwakhona inyanga ezulu yafika inyanga ezulu kusuka ku-October eJudiya yafike yayibonga indawo kulowo wayekhiphile yathi mathonsi usosana uqhubeke wenze konke lapha ngithi ngiyakweluleka ngoba uphethe isibhamu ungasisebenzisi ungabasabisi laba bantu omiswa phezu kwabo ukuthi ubasabise ngesibhamu nhlobo funa wazi ukuthi laba bantu ngaphezu kwamakhanda abo kukhona uShembe wena umsizi uyayithola thisha amen nokuhlatshelwa izono khona ngathi bheka ngize kuyenza intando yakho Thixo uphetho oqala chapter 1 verse 5 yalusani umhlambi kaShembe mkhokheli yalusani umhlambi kaShembe ngokuthobeka amen
eBhayibhelini lamaRoma Katolika Besiria chapter 3 verse 19 zithobeni khona lizophakanyiswa. Ethoza ngaso. Sithobe babukhathi. Ukushumayela uthobekile. Ungayiphakamisa ukuthi labona igama lokuthiwa elithi nina ningabashumayeli ningamakhosi amathempeli. Yes, kunjalo kodwa ungabi namahlobo. Wayisho njalo umfundisi umjado wasembizimbe ethi ungabi namahlobo ngomcoco. Kwenzekile lo mshumayelo wesibhamu. Tema lithatha ibandla lisusa la ebeka duze komgwaqo. Eselibekile duze komgwaqo. Bahlahlukana phakathi ibandla. Akahlalanga isikhathi eside. Akekho ulapha phansi. Lasali ibandla la uthingweni lathi baba sasuswa lapha. Lathi uthingo qhubekane nisonke lapho ubaba anibeka khona. Ngibongela inhlanhla yodwa ke baba ukhathi ngibona ngathi uhlakaniphile. Ngoba ulalele izwi lolonyazi. La ekhaya kuthiwa silalele izwi likaShele. Uma ungenjalo cishe engabe akekho umfundisi umdlalo sela ukuba uhlakaniphile. Umfundisi umdlalo besinaye emakhosini. Angisho ngene politiki kwethaneni umuntu wepolitiki. Ngisilima nje sifuna ukwenza izwi likaShele kuphela. Amen. Sasinaye emakhosini. Lithi izwi uwasesho uthi ke ingathathe nwenza umhlangano nwenzile umhlangano kaOctober eJudiya lizohlulwa yini manje usuzohlulwa yini manje qhubeka uphathi isho sasisesho sasise emakhosini kwanongo ngibona ngoba kusasa njengoba kuthiwa umshumayeli waleli ibandla lasothandweni funa nazi ibandla lasothandweni singazokudlala kusasa njengoba elapha ukhathe emhlabeni nalomkhokhelweni elapha emhlabeni elimele nangale futhi ifoto lokhu lithe umshumayeli ukhathi nomkhokheli ukhathi abagcotshwa abasothandweni phansi eshowe nimile bafowethu nomfundisi wakho nomvangeli wakho udludla usungahlukani ncika. Amen. Ngoba mawasuka kulamadoda amabili owamiselwe babukhathi yokusuluza indlela yakho mfowethu. Kunjalo. Umuntu umfundisi wakho uyoqala phabalisa inyama kanti uma uthi wena ngihlezi mina ezwini likaShele njengoba nami ngihlezi kulona ngoba mina ngayiswela ngawami mina ngangifaka amacala lathi unyazi mhlalo seshona emandeni osebenza nababandla semandeni yini. Amen. Manje ke ngibongela ukuthi ungasuki nawe ungafundile ukuba umdlalozi okufika washaya inkozo bese abathe dlulela lapha kithi ebukhosini inkosi yajabula leyo nodunankulu wakithi nomusa ngokho wasenkosi bathi akabuye futhi again azokwenza inkosi. Amen. Manje ngithi ke ungasuki sisahamba nawe kodwa mshumayeli wena baba awuthisha ngepha manje ngesikhashana uma kudingeka nidabukile ngokulingwa okuningi lisolingwa babukhathi baba ngilolu hamba lilingo lapha mfowethu besinawe esikoshini namanje ususine ejobeni besinawe esikoshini manje ususine ejobeni ziningi ithi inkosi kumina ngo-2015 uma ungathandazi mfana kaMntungu laba dimoni angikakazi okuselayo uzowanqoba ngani. 1927 umqali wendlela wayese egospel temple uthi ubiza amanazareth ngo-4 kuseni ungakhohlwa u-4 thandazela ibandla uyeke inkinga zakwakho thandazela ibandla leli likwemukelayo namhlanje ayibonge inkosi. Ulithandazela ibandla khohlwa ezakhe inkinga nokuthi uphethwa amadolo njalo uphethwa amadolo yathi ngezulu oyeka uma umgcodo ukuthi lokubika njalo ukukhuluma wena nikeza ibandla likhuluma lezi nkonzo. Amen. Ningabi izidakwa ibandla lasothandweni. Ningabi ngamasela ibandla lasothandweni. Amen. Ngoba nobandlula umshumayeli uyothi ushembe isifundiso sakho lesikhathi wena khathi lokuthi enze lokhu na maye umfundisi umathunjwa ethi ukwenza inkonzo komunye umuntu kugulwa lapha emakwanyaneni lithi ungabusangena kumemeza ukwanyana oswashona ukuthi ungabusangena mathunjwa ngoba lo verse ngimlobile sengimcelile kubaba ukuthi akangasindi ngoba akasengibulele lo befanele ukuthi ingane zalaba abantwana
ezikhona ukuze zizwe ukuthi kunzima kangakanani ukusala umgcobo. Ngoba kufanele zibe zidala, kufanele zibe isibonelo esihle ebandleni. Sitha sibeke lezo zinto libandla. Nimthanda umkhokheli wenu, nimthanda umshumayeli wenu. Kayibonge inkosi. Njoba nikwenza kumfundisi elikwenze emini nimnika lokho elimnika khona mhlawumbe nasasa khona ezomnika khona umfundisi. Nodludla nimthanda ngoba isikhozo bakudludla uma ubuke umuntu onethile abantu baningi abazolahlwa ngokulunga kukadludla. Baningi abantu abazolahlwa ngoba bazobonga ngathi akasilutho kanti unolwazi ujulile ucelile njengesibongo sakho isithakazelo sakho ucelise. Futhi-ke nambe ngibeka lokho nje bantwana benkosi ukuthi ngibonga ibandla, ngibonga nomshumayeli ngoba umshumayeli u1 usuwenzile. Yabona indlu le uLuka, mfana uLuka iyabuza inkosi ilanga ngoLwesihlanu lapho incwadi elibhalwa khona ibhalela umgcotsho waleli bandla ngoLwesihlanu. Njengoba libalele lizobalela ilanga kusasa, laba bantu abaya ethempelini bazoya ethempelini kusasa na. Uthi uLuka kangazi uyayibona uLuka ungena yena yedwa nomfana wakhe. Babanjwa yini ilanga imvula khona ukhulume ngokuthi kufanele kube khona noma amasoyishi ibandla. Usuwinile lithi inkosi ilanga ngiyona imanga libalelisa, ngiyona imanga lisizulu. Uthi cha baba kawoni, uthi bapha abantu pho. Icala likumkhokheli nomshumayeli uma bengayazi indlu yesonto. Bayongena uyothi uma ifika ezulwini umshumayeli benomkhokheli uyothi ibandla ushiye likhonzela kuphi. Usuwinile namba 1 usuwinile. Sekufanele manje weluse kahle ibandla likaShebe. Basobhu F. Khathi basobhu F. Khona F. Ungasho ukuthi ngoba ngiyinkosi usuthi uzokwenza noma kanjani phambi kwebandla. Hloniphe ibandla. Ungabi inqunu phambi kwebandla. Amen. Ungabi inqunu phambi kwebandla khathi. Ungenza amanyala phezulu kwebandla. Uyithobe lithi ilanga uma ningibona ngidakile Manazaretha nokhipha esontweni. Lokho kusho ukuthi umuntu omholi afanele nakancane enze iphutha into ezodukisa ibandla gcine liduke ibandla. Sinomshumayeli omdakwa, sinomshumayeli oqonywa amakhosazana entethelelo uyacika phakathi ethempelini. Vele abantu balinyaziwe nawe uphinde futhi abalimazi umgcotsho. Babukhathi impela mfowethu sibophezele njengoba yishintsha khula mfowethu uma ungakhulile yesaba ukwenza okubi. Amen. Ube isibonelo esihle njengoba iBhayibheli lisho lithi bayisibonelo esihle lithi ilanga manje sekudala phakathi kwenu Manazaretha nongipha. Ngicela ukwehlala ngezandla mhlawumbe mina sengelulile inkosi